7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business isintu, nazo zonke indaba zabasha. Kwezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. Kwezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. Yeah, uyakhuluma. Lolu hlelo landelayo is not suitable for ingane. It's time for sex Indaba and njalo nje emsakazweni wakho between 7 and 8. Ngiyakuzwa uncorrect ukuthi ngisho ukuthini emsakazweni because you can watch this. Welcome Dr. Mthembu. Doc? Dr. Mthembu feels welcomed. Hi, Alex. Yes, Doc. Njani? It's like athi ngicela ukubona, eh? Why? It shouldn't be, eh? Kushuthi siyathandana impela yabo. Phela lalela umuntu omthandayo if ungambonile one day kuba ngathi awe makade kamgcini. Ngithanda elika ngempela. All right. Sure. And abantu abahlala eKZN bakhala ngokuthi kulezi insuku kushuthi ukungena kweseason enye kuvele bemakhaza ngenye indlela ntambama. But imini bese kuyashisa. Kushise. Kumnandi mokushisa and then mase kumakhaza nisondelane kushise. Uyayibona nje. Let's use that to our advantage izithandwa zethu. Problem is during the day as ukhathala uyacobeka and then kuthi mase kufanele ukuthi ufudumale. Ayikho leyo nto. Ma excuse afana nawe ekhanda ukuthi angeke senze namhlanje ngoba usukenziwa amaphilisi akujova. Oh, okay. Now that ungena kuyona leyo dokotela kunezinto engama-myths abantu abazisho ngomdavazo. Sure. Uzwe kuthiwa ama-contraceptives enza umuntu wesifazane angabi mnandi or angayithandi sex kube njani njani. Igama esizolisebenzisa leli. Sure. Masikhuluma ngama-contraceptives sikhuluma ngani? Igama lesingisi lela. Contra basically means against. Septive ukumitha, you know, that's why kuthiwa you are conceiver. So, contra means? Contra means against. Wait a minute. There's the organization okuthiwa contra lesser. So okay. But to be like to contradict, you so you basically it's all it means again. So basically ama contraceptive isingisi esisho izinto ozisebenzisayo ukuze uvikele ukumitha. Now umuntu wesifazane uyena umithayo and umitha kanjani? Umitha ngokuthi after ngesikhathi benza umdavazo then iqanda lakhe eseli ready limukele isperm isihlangane and then bakwazi ukuthi amithe. Now le mithi esithi ama contraceptive nezenzo esithi ama contraceptives indlela nezinto ozenzayo nozisebenzisayo kuze uvikele ukumitha, meaning uvikele ukuthi sperm asingafika eqandeni or uvikele ukuthi iqanda alingavushwa or uvikele ukuthi isperm singakwazi ukuthi singene at all siye eqandeni or ukuthi noma kwenzekile lokho mhlambe kwahlangana kungakwazi ukuthi kuhlale kahle kwisibeletho. Now ziningi le nhlobo ngiyazazi into ezimnandi. Ngiyakwazi doc. So kusho ukuthi njengoba umuntu othanda izinto ezimnandi. Technically, yes, ukusebenzisa condom is another form of a contraceptive. Absolutely. Male condom, female condom, ama contraceptives, withdrawal, lama othi mechama akamela ngaphandle, it's a form of contraceptive. Abanye basebenzisa into yama dates ukuthi ube yesikhathini nini umama so asinga lesikhathi njalo njalo ama contraceptive wonke lawo. But of course khona la ujwayelekile Mthiyane okuyi imjovo. All right, ama implants, amaphilisi, ama patch, konke lokho inhlobo eziningi mhlambe sobe singene kuzona during the show ukuthi okunye nokuhlukena kanjani, but ziningi inhlobo even nezinto sithi ama spermicide thina okubulala isperm okufaka ngaphakathi kusibulala isperm ngaphakathi kwena. So ziningi indlela ekugcineni what they do ziblocker ukuthi umuntu engamithi. Yona ke discussion yethu namhlanje the risk ongakaze uwacabange associated or emanating from ukusebenzisa ke ama contraceptives. Number it is 0861596596 on Facebook Indaba with Alex #kwezocansi na ku Twitter futhi ungaya khona. For ubude besikhathi umuntu asebenzisa ngayo ama contraceptives dokotela mhlambe kungaba umjovo kungaba implant and all of that ingagcina yini sinobungozi mhlambe uthola ukuthi nje for the past 5 years or more uhlale sebenzisa wona all the time. Definitely Mthiyane. Look,
ama contraceptives and ngiyazi ukuthi mhlambe wena umuntu contraceptive manje ukhuluma ngento ezifana namaphilisi nemjovo. Yes. All right, lokho kwama hormones Mthiyane. Now ama hormones lawa iwona ehlala esikhuluma ngawo nalana ukuthi amanye regulate period yakho ukuthi uzoyanini esikhathini njalo njalo. Now lama hormones lawa if umithi kunendlela ne level abayiyona if kukuthi uya ovulate akushuthi umzimba wakho ready ukuthi umithe kuba nendlela ayiyona. So imjovo lena namaphilisi kusokwa ama hormones esuke siwafaka emzimbeni womuntu wesifazane kuze si create a fake pregnancy emzimbeni wakho ukuthi umzimba uzitshela ukuthi kuvalekile akasakwazi ukumitha and amanye adala ukuthi nomlomo wesibeletho ukhipha uketshezi ol very thick ukuthi kuvaleke lapha kube iplug so that sperm singangeni. Okay, amanye akhoza ukuthi iqanda lingavuthwa uyabona. Now with you using that for a long time uyabona ukuthi utshela umzimba wakho ukuthi angifuni ukumitha so the longer uyisebenzisa inayo leyo risk ukuthi ugcina ngempela umzimba suyikholwa lento ukuthi hayi ngempela ngifuna ukumitha. Uthi ngesikhathi wena usufuna ukumitha akusamitheki and sokuthatha isikhathi ukuthi kwenzeke. But uyakhumbula ukuthi ngitheni eqaleni ngithe lama hormones ayakwenza ukuthi ube nale mucus okwamafinila like alapha ngaphakathi kwena kuze yovala ngaphakathi umlomo wesibeletho. Now what is that going to do ngesikhathi wenza ucansi komunye ugcina ngathi umanzi kakhulu ashiblike kakhulu kube nalento yamafinila kakhulu eziketshezi uma kuukuthi usebenzisa lama contraceptives la. Omunye uthola ukuthi kwayena umzimba udelile ukuthi angilifuni ucansi phela as abantu umzimba wethu wadala ukuthi yenza ucansi kuzumithe. Manje if already uthatha into ethi umithi then unkanuko yocansi ngeke izibe khona because even ngeevolution kufanele umithe kuze wenze ucansi ulifune some more. So igcina leyo nto nenkanuko yocansi ilehlisa because of loma hormones lawo akhona ngaphakathi kwena. All right, sure. 0861596596. Please explain ngele yokuthi kuhlobene yini ukuthi umuntu wesifazana angagain weight ngenxa yokuthi usebenzisa lama contraceptives or lama hormones aseniwafake kuyena ehlangana kanjani ne weight? One of the things that ama hormones ayenzayo Mthiyane ngaphakathi kumuntu wesifazana ukuthi imenza sithi retain amanzi umzimba wakho uba namanzi. In fact ngazi ngangibona lento eqala sakhula manje ngisababona uthole umuntu wesifazana onemlenze angathi yawokozela nomzimba ongathi umzimba ngathi unojeli nje kanti ilama contraceptives ngoba enza ukuthi umzimba wakho ube namanzi ugcina amanzi ngaphakathi. Obviously amanzi uthi masuyozikala because amanzi asinda nawo ube ngathi ugain weight kodwa kwawena uzibona ngathi umkhulu kanti in essence into yokuqala yenzekile ukuthi usugain amanzi umzimba wakho wadedela amanzi. That is why uba manzi futhi generally ngaphakathi. However kwabanye iyanyusa ne appetite uthola ukuthi udla kakhulu loyo kugcina ngempela sokuukuthi useyayigaina ki weight. Okay, it's 7:15. The program yethu namhlanje is not suitable for ingane and welcome mawusilalela kuqala namhlanje ungakhomenta ke na kuma socials #zokuhlela on Facebook Indaba with Alex and ungayena ku Twitter as well. Ngizoqala ke ku Anonymous respect. Sabona Anonymous. Sanibona Dokotela no Alex njani? Sikhona sithandwa sethu. Wena? Ngiyaphila kakhulu. Thank you. Kule topic namhlanje Dokotela na Alex nje just ukusho Dokotela mina my hormones are just haywire. I produce over if ngithanda ukuthola umntwana usilu over if ngine-discharge nyana kuba over I just overproduce. So all these contraceptive methods angifuni kama mambes ngisenza umjovo bengiplita 2 months 3 months ngiplita i-implant I didn't even give it a try because it's still hormones yabo into engayizama ama-patches but ama-patches aphinda abe unreliable so engikufakile njengamanje Dokotela i-IUD. Okay. Yes, i-IUD ngisande kuyifaka nayo I think it's barely 6 months. Okay. My problem manje Dokotela very fine I can hardly feel ukuthi khona anything and I feel intambo. The thing is when I do go on my periods oh my word it is very it's very heavy to a point where u-H uze wehle. When I read up on it get to for the first 3 to 6 months ke kube kanjalo angazi noma so ngokuya kuphela Dokotela njengoba ngisho mina umzimba wami uyashesha ukreact to anything. Yeah. Okay. Look Sithando sam
You know, vele the fact ukuthi wena umzimba wakho ama hormones akho awakho balanced kahle, it means whatever hormone ozoyisebenzisa affect depending. Remember, kunamaphilisi esithi ama combined, meaning asebenzisa iprogesterone and estrogen, ama hormones awu-2 le. Kube khona amanye akuthiwa ama mini pill esebenzisa inhlobo eyodwa, okay? Now ama IUD, which means intrauterine device, kwama device Mthiyane, lezi zinto ezifakwa ngaphakathi, ezinye zi-T-shaped, ifakwe lapha ifike ivale imbobo yesibeletho ukuze umuntu angamithi. Amanye awo, by the way, are coated, you know, angifuni ukusho ama brand names, amanye awo are coated kwawona ngama hormones, and amanye copper, okay. Yes, kade ngithi ngifuna ukusho ukuthi amanye copper or just plastic, ngoba at the end of the day you're just going there to close it up. Now our copper, sometimes you can use it also as a form of almost like an after. Abanye bayifake immediately after sex, ngoba even up to 120 hours I think iyakwazi ukuthi prevent implantation. But remember, copper is also an element. Kunomuntu kwayena who reacts to copper itself. Ngoba copper, you know, as we know copper. Kunabantu who react to that. So my advice mina kuwena sisi is you know, mhlamba ukuze lapha kumina uDr Mthembu kwengiclean isibeletho kuqala, so that we balance ama hormones akho, and then you can go back and test ukuthi which other method ongayisebenzisa. Ngikuzwile earlier ukhuluma ngepatch uthi ayikho reliable. Look, ipatch is pretty reliable. Phela you need to be able to use it ngendlela, ungafaki amafutha phezukwayo, and stick it religiously, you know, once a week uyibeke lapho njalo njalo. So I think juda ukuthi awukuze siclean sibone ukuthi we not kwenza ukuthi ube comfortable with whatever contraceptive uyifisayo. All right, good luck sis. Uzothatha ama numbers egcineni. Sorry, Alex, Doctor, one thing engeke ngicela ukuyilokhu njana ukuthi angazi noma it's a misconception ukuthi uma usebenzisa i-PrEP you don't get STIs and all of that, it prevents all of that. No, love. No, that's a misconception, because PrEP is an antiviral, so it protects you against viruses. It's a combination of drugs that protect you against viruses. However, STI is bacteria or chlamydia. You can get thrush, you can get gonorrhea. It's a whole lot of them, which mainly that's why we see some antibiotics treat infection. So definitely no, it won't protect you from STIs, my lovey. Thank you, Anonymous. Dr. What's Oryx okugcina? Ngicela kube i-topic le. Dr. ngafona earlier ngikhuluma ngale partner yami engakwazi ukuxolisa, engakwazi ukuba njani. I think one thing engidikabe ngayo ukuthi he was a narcissist. Ngicela for ngenye ilanga like the topic about dating and being with somebody who's a narcissist. Yes. We'll do that. I'm in the studio with one. I'm joking. Maybe. We'll do that. All right. Sikhuluma ngani namhlanje? Sikhuluma ngendaba yokuprevent ama contraceptives lawo nanobungozi bawo. Sikhuluma ke nodokotela usithatha ke through. But even nabantu besilisa ne? Yep. Yeah, sure. Ngikuzwela nje dokotela ngangafuna ukuphazamisa. You mentioned ukuthi some of these things is plastic efakwa ngaphakathi izovala umlomo wesibeletho, okunye kuba icopper. Yes. Naleke ipipi lingena as umuntu efenda lithinta lapha. Yenze njani le lokhuzana ukuthintana kwepipi na these things eyifakwe lapha ngaphakathi? Hey, angazi bangakho abantu besilisa bafike meme Dr Mthembu le loop. It would feel like ubuhlungwana or yes, it does. Kwabanye ngempela uyayizwa ukuthi kunento elimhlaba iyalihlaba ipipi lakhe, but also then it means go back to dokotela wakho ayifakisise kahle mhlambe engafakekile kahle. So yes, but yes uyakwazi ukizwa ihlabe nawe ngesikhathi uhlaba. Of course. Sizohlala eMarisburg. Sawubona Anonymous. Hello, Dr. Putex. Yes, baby girl. Yebo, mina ngithole after ngithola umntwana ngo-2016 ngingade ngisebenzisa ama-morning after, sometimes ngisebenzisa i-patch. Okay. Mhlambe for about 2 years. Now, ama-morning after bengasebenzisa because partner wami bengahlali naye, bengimbona nje mhlambe once a month. Yes. So now I'm trying to conceive. I've taken ama-contraceptive for 3 years, but nje akwenzeki. Look, Sam, unfortunately, you know, morning after is another hormone called levonorgestrel. Now, what it does, each time we sebenzisile, let's say ubambile,
yona isebenza ngithi after uthola ukuthi how it works isebenza ngokuthi ipreventa lokho kade sekuhlangene ngoba isperm sakho neqanda kuyahlangana lapha lokho khona amaqanda kusuke lapha emva kwensukana kuyohlala kwisibeletho la kuzokhula khona ingane until uphele lo 9 months. Now morning after what it does ipreventa ukuthi leyo nto eseyenzekile ingakwazi ukukhula nokumila esibelethweni sakho ngaphakathi. All right. So the more uyisebenzisa sithona some, unfortunately you're training your body ukuthi nanini isiyazi umzimba ukuthi kwanento yakhekayo umntwana ithi yahlala izoziphumela. You know, so that's the side effect really yayo morning after. So mhlawumbe ngasizakala kanjani dokotela? Because ngoba ngisho it's been 3 years. And you are trying. Okay. Akwenzekile. Asikuzame nathi sisi awukufike lapha eMedilution and then sikuzame sikclean isibeletho and then you can phone us here again sisitshela to meet. Okay. All right. Okay, all right. So manje uthena for 3 years. Yeah. For 3 years. Yes. Ukuphi partner? Noma ngeke eduze kwami but we manage to see each other every month. Every month. Yeah. Oh, okay. So manje ungaba offended mengakuthengela idildo kanje? No, the aim is to get the name is not the sex. Yes, the aim is not the sex. It's the baby. All right. No, but kule story sakho nasingizwe hope yokuthi udokotela uzoba now and then mhlamba suggest something else and yobusobuya ke sewusinike feedback, eh? Okay, ngiyabonga. All right. Indaba ekakasini sabona and ungacwanza mhlambe into yabantu besifazane lena ama out nje uzofunda izinto eziningi about ukuthi kwenzekani, eh? Yes. 0861596596 mawufuna ngingalisho igama lakho ku Twitter please indicate nakhona ku Facebook as well. Ngizosa ke next kuma comments. Ulalele indaba ishow esiyenze last week ungakwazi ukuyithola neindaba yesintu as well. Mungaya ke ku YouTube. All right. I have Ulwa on Facebook. The best and most reliable form of contraception is a condom. Other forms have side effects. Other people report low interest in sex, bleeding during intercourse, uterine infections, and even pregnancy. Noguti other forms do not prevent STIs and STDs. Yes, there is PrEP, but it's not for everyone. Sure. Yes or no? Yes, definitely. Now ama condoms ningi inhlobo khona na tasty khona khanya ebusuku. Yeah, so yes, different condoms maningi futhi. Hey, what dokotela? Khona khanya ebusuku manje khona khanya ebusuku ikhanya lapha kuntombi zodwa wakho kube ukuthi nje mhlambe like mawuthi kunelo shedding kuthi how to uvula kancane sibone khanya hayi phela ikhondom ile yesilisa kuzothi baba yehlisa ibhluku namhlanje kumnyama ingena kanje. Yeah, and then Solisa says ukuthi ama contraceptives do not prevent HIV in thrush. All right. And then now manje ama comments akhona engotholayo. Umalume Chris uthi ayikho lento yama contraceptives. Bayamitha laba ngisho efaka iloop ingane iphuma kahle nje. So kwenze njani lapho? Look, any contraceptive, by the way, Mthiyane, is not 100%. Njengayi condom. Yes, kwayona condom angidla sisho ukuthi it's not 100%. Yeah. Amapilisi is about 99%. In fact, on average, it's 91% effective, meaning 1 in 100 women, minimum 1 in 100 women bazomitha ilisebenzisa, or even 9 in 100 ngoba abantu abayisebenzisi kahle nawo ama contraceptives. Sure. So ayikho into 100% if ungafunda ukumitha besides abstinence. Sure. Ngisotho ngathi sabona Anonymous. Hello Alex, how you guys doing? We are fine. Unjani wena? Ngiyaphila nami. Hello dokotela. Hey baby girl. Njani? Ngikhona sithana sami, right? Ngiyaphila. Okay, so you guys are speaking to Anonymous ngathi. Yes. So for 2 years kade ngipresent ngamaphilisi. Okay. And ngayeka ngoJuly. Ngaye ngoJuly ngoba ngathi so ukuthi bathi mangabuye esikhathini kusuke kuyima artificial periods. So then ngakuthatha njengokuthi mufake indipho artificial makeup artificial futhi asiyinde real way. Okay, I like this call, yes. Honestly. Umzimba wethu kahle like asiyona into enormal yabo into natural ngathuka nje unengitshela ukuthi nje it's artificial ama period yakho so ngayeka futhi ngina 27 by the way so ngayeka ngoJuly ngoAugust angikazi ngesikhathini manje kade ngibheka Google ukuthi ena mangawuthi ngikile ngo period azobuya nini manje ama contraceptives abanye bayasho ukuthi jwayelekile ukuthi
So valweni. Dr. Google. All right. Lalela sithandwa sami. Yes. Ukuthi mingabe kodwa wayekajwayelekile ukuthi vele kube khona isikhathi sengixoxa ukubuza ihotela. Yes, baby girl. Okay. Minimum 3 months, sis. There's an average of minimum 3 months. It can go to 6 months, but say I've got experience of my patients who've actually gone on for more. And ngiyayithanda lento yakhe artificial, you know, and especially, you know, it's no longer Women's Month, but you know, women must stop lento is artificial yonke, artificial hair, artificial inzipho, artificial inkophe, you know. So yeah, but ke vele yes amaphilisi lawa esuke sinikeza wona so odokotela, yes they are artificial, ama hormones are artificially afakwe kuwena futhi ngaphakathi, and definitely abanawo ama side effects amaningi. By the way, amanye awo even they've even been linked to certain kinds of breast cancer. So yeah. No. Whoa. It's information. It's information. Facts. It's just information. Yeah. Okay. And then also ukuthi insumpa zona zidalwa yini, because ngize ngaya ekhemist to ask for umuthi wama-what. It's a razor because ngangizakushefa, and then after 2 weeks ngaba into eyincane nga-understand. Okay, kancane kadokotela mhlambe before umphendule. So insumpa zikuphi? Khona lapha. Kodwa isekho manje kodwa ngifuna ukubuza ukuthi ngubani. Oh, okay. Yeah. No, ngizothi awuphendule kahle yabo. Yes. Wakade chef, all right, doc? Yes. Sure. Look, insumpa most of the time in the genital area nenhlobo ezingafani. Some of them are flat and whitish, mase ezinye zaqala ziba mnyamarish, ezinye zibe nkulu, ezinye zigcine njenge cauliflower njalo, okay? Izincane mhlophe. Oh, okay. But if kuyinsumpa, I'm glad if uthi sihambile ezinye mezincanyana ziyazihambela, but it's formed by an infection, you know. The same virus also that can cause cancer, it can also iknikeze insumpa. So it actually originates originally from a sexually transmitted infection. Yeah. So cleanliness is key. Yeah, so cleanliness is key, and maybe condomizing, because once kwabhlungu lapho kwane discomfort kwantshontshoza kwaluma kusuke sometimes ukuthi yoni what le isifuna ukuthi ivele, you know. So uphenduleke impendulo zakhe ezimbili. HPV virus. Sure. Siyabonga kakhulu ke Anonymous. Okay, ngiyabonga. Siyabonga nathi. Facebook page Indaba with Alex, and inumber 0861 596 596. Mo Twitter noma ku Facebook usebenzisa yona hashtag ethi kwezocansi. Siyaqhubeka. Indaba, special open line on Mondays at 7. Talk to us. Nansi question ngizolifihla nje igama lomlaleli wethu. Ngicela ukubuza la ukuthi kungenzeka yini kube khona inkinga mhlambe esibelethweni sakho if you're taking 2 different types of contraceptives at the same time, like une implant yase iyakophisa wangayikhipha but wase usebenzisa amaphilisi okupreventa and sekuze kwayinjwayelo kuwena. You know, whenever you're going to use 2 different contraceptives, if efana kuyinkinga, you can use 2 different contraceptives if kuyinhlobo ezingafani. For example, ungasebenzisa amaphilisi and usebenzisa icondom. Uyabona? Ungasebenzisa umjovo mhlawumbe naloku okufakwa ngaphakathi, ama barrier method. But if kuukuthi kokubili njenga naye usisesho nje okwakhe kunama hormones kuyi2, so that becomes it trouble leyo. So rather akahamba bonana nodokotela. What kind of trouble? Obviously it means ama hormones lawo is just too much, it's excessive. So yonke lento esisho yama side effects angaba khona ngokuthatha lama artificial hormones, risk is even higher, and even more izomenza kwa period yakhe ingabi right, you know. Either uzogcina sopha kakhulu eba namahlwili, ama period sometimes avela ngabi khona, or azisikhathi eside. It does different things for different people depending ukuthi wena awakha ama hormones ame kanjani. Okay. Ngizothatha ke Anonymous now. To remind you, the number is 0861 596 596, and lolu hlelo is not suitable for ingane, uhlelo nje lwabantu abadala. Sabona Anonymous, respect.
Yebo sawona futhi. Yes, so sikumukela mfethu ekakasini. Yebo. Yes. Ngithanda ukubingelela udokotela. Yebo baba. Yebo, ngicela ukubuzela umuntu wami la cause yena akalaleli igagazi. Okay. So la wayekade preventer dokotela. Uma kade preventer ngase ngimcela ukuthi ngicela ukuthi sibe nomntwana, ngicela ukuthi ame ekupreventeni. Waye esema. So wayeseya ensukwini zakhe emva kuyeka ukuprevent. Wayese jova ngomjovo wevaccine weCovid. Okay. Mangabe sejova mangabe kuphela inyanga isimse kumele ayensukwini zakhe akasayi. Makumele ayensukwini zakhe akasayi. Wahamba kweclinic bamnikeza amaphilisi. So waya. Uma ngabe ku 3 weeks back kade kumele ukuthi ensukwini zakhe. So ngoba mina ngimbonanga kuleyo 3 weeks. Ngike ngimbuza ukuthi ensukwini zakhe uyaya athi hayi ngeke angakayi. So uma ngabe ngifika kuyena kusuku lo kulesihlanu mangabe ngifika kuyena uma ngabe sesenza ke uvutho ndaba sinaye mangabe sengiqedile dokotela kube khona kuphume ukungcola okukhomba ukuthi mhlambe usezoya. Okay. Mangabe kuphuma ukungcola kuyena ayi nanga kusasa futhi ngiphinde futhi hayi senze futhi hayi kungabe kusaphuma ukungcola. Nanga kusasa futhi siphinde senze futhi hayi kungaphumi ukungcola. So engifisa ukubuza udokotela ukuthi kuyenzeka yini ukuthi uma ngabe sekukhona izinkomba zokuthi engabe usuyaya esikhathini kodwa kudlule izinsukwana mhlawumbe emva kwalungcola kuyenzeka mhlawumbe ukuthi emva ukuthi senilenzile ucansi namhlanje mase kudlula mhlawumbe noma u5 days mase useyaya ke futhi emva kwezonsuku. All right. Yeah. Look, ukungcola emzimbeni kwamuntu wesifazane especially if esezoya ocansini omunye uthi mesezoya ocansi abe nento ekuthiwa ukuspota okusho ukuthi kuba neconsana legazi uthola ukuthi mhlawumbe lelo consi legazi aliphumanga kodwa lizophuma mhlambe after ucansi ngoba vele ngesikhathi enza ucansi vele umzimba uyakhipha uketshezi mhlambe nawe nokade ukufakile ngaphakathi so kukhipha lokwangcola bokuvele kukhona obokade ngingaphumile ngaleso sikhathi meaning kungenzeka even later so yes lokho kungenzeka but I don't think ukuthi bongaba into that's related necessarily to a vaccine or njani but kuyenzeka definitely into yokuthi umuntu asport omunye usporta even ngenhlobo ezithize zamaphilisi akade isebenzisa o ngokuthi uyekile ukupreventa then umzimba suzama ukuadjusta ukuthi ubuyele back kwi rhythm ne flow right masuba nayo leyo nto leyo yokuthi asport. All right mfethu before ngikudedele nje I hope uanswerishekile angiphathekanga kahle khonto ishile eqaleni uthena umuntu wakhe akalalela igagasi why cha ngizothi umuntu nje ohlala yedwa kwareja akayilaleli bukela iTV nje kuphela nje so uyeke ezwe ngami ukuthi jana mhlawumbe bekukhulunywa ngale topic agagasi nahlekeke. All right no in fact more than ukuhleka now after somnikele information ake uzama ukuthi ake nilalele nayo ndawonye ungamtholela even link next week umforwardele uyakwazi ukuyithola le link umforwardele ngo WhatsApp ayithola. Yabonga kakhulu ngizokwenza njalo. Sharp. All right, breaking news. We can confirm that Queen Elizabeth II has passed away at the age of 96. Bekuba khona ke announcements earlier on, so it's been confirmed by Buckingham Palace that she has passed away. May her soul rest in peace. Yes. Indaba ekakasini we have a question evela ku Pearl Doc ethi ngicela ukubuza ukuthi umjovo uthatha isikhathi esingakanani emzimbeni uma ngabe ukuthi usuthathile. And then second question, yini engayenza ukuthi ngikwazi ukufola pregnant? Sex ngiyayenza but mangizomitha kumele ngiye ku doc kube yimi kuyilanga mitha ngaleso sikhathi. Kubona bababili abantwana bami nginabo kwenzeka into eyodwa. If ubejova Mthiyane obviously it depends ukuthi ubejova ngani. Kunemjovo eminingi. Kunemjovo le ya 2 months kunemjovo ya 3 months kunaloku kufakwayo ngaphakathi uthola ukuthi ama implant even up to 5 years njalo njalo. So depending ukuthi once eseyekile so the longer lento kade uyifakile is then the longer izophuma egazini kwena except kodwa ngingasho ngithi ama implants wona generally after 21 days usungaba ready but again depending ukuthi how long kade ukuyona
Leyo state yokuthi usebenzise lama hormones nesimo sokuthi utshela umzimba wakho ukuthi awufuni ukumitha so that umzimba wakho uzobuya ke after isikhathi usisi yena njengoba esho nje ukuthi even nengane yakhe enye kwafanele ukuthi aziye kadokotela kuze emithe it means umzimba wakho uyathathela so meaning even namanje akawulinde or aphinde kudokotela futhi athola ukuthi aklineke kuze kuzojump starteka ukuthi amithe right jump starteka then Sithembile says umjovo uyayiqeda nya imizwa yesex ngathi ngiyazama ukuthi ngifake le topic kumuntu wami wavele wathi awusenamizwa ngoba ngingasasebenzi imake dog iphi indlela ekahle nepolite ongakwazi ngayo kuyiraise kumuntu wakho ukuthi kungenxa ukuthi mhlawumbe ngoba usebenzisa ama contraceptives Yeah, definitely. Mhlawumbe ukumenza understand. Eyokuqala nje ukuthi alalele this show today. Yes, absolutely. Yes, but definitely Mthiyane. Iyakwenza leyo nto, but if ukuthi usuyekile, I mean kwawena kunendlela nezinto that you can do to help you ukubooster inkanuko yakho yocansi if ukuthi bukade usebenzisa le medication then. But if nokwazi kwakho ukuthi le medication iyangenza ukuthi ngingabi nenkanuko yocansi then be proactive ngoba uyazi ukuthi already upartner wakho unezidingo zakhe and mhlambe nawe uyafuna nawe ukumenjoyisa so zama ukuba proactive umqale so that you save the relationship like that, eat the right food eat the madumbe Okay. And bese kuzoba khona nangomnyusisi la. And nakubantu besifazane by the way ngiyazi ngihlala ngisho abantu besilisa amadumbe they help umuntu wesifazane ngoba most of the time umuntu wesifazane kwayena if enganayo inkanuko yocansi iyakhuluma le hormone ngihlala ngikhuluma ngayo ngithi testosterone yabantu besilisa iyamsiza nayo kancane ngoba unayo so the minute ukuthi nje kuyena uyavuka okay and economist la uthandeka uthi ama contraceptives ayiqeda nya imizwa uyomankwe ube ugwadule even namathe kwa lubricant awakwazi ukukhanda lo juice osukudingeka ngaleso sikhathi and so yabona ke besizwe kuba manzi but ungaba dry nje buke wash dog yes definitely because now ukuba dry empeleni yazi kuphuma kuphi kona kuphuma from the lento engisho ukuthi yehlisa imizwa yocansi because once umzimba wakho imizwa yocansi yehla umzimba wakho then says angifuni ukulenza ucansi ngeke umzimba wakho ukwenza ukuthi ube manzi so that is how you end up becoming dry ngenxa lamaphilisi lawa okuprevent. Wow. Cishe ngabuza i question but ngiyazi ukuthi ayikho related la ekutheni so manje what's the connection ke kwi stage se menopause ekutheni abe dry uNtombi Zodwa? Same ku menopause ke the main reason is because estrogen yona ayisekho iwili and loyana siyamfaka yona those are the two difference yabona kulo ayisekho and number 2 indonga zentombi Zodwa wakhe seziba thin excuse me shona nje ukuthi amalebe cha ngisho ngaphakathi you know amalebe nawo ayakhathala then angabe nala loka kuvuvukala swelling leyani ukuthi kuba ngathi ayakhukhumala kahle but ingaphakathi lakhe lengikhuluma ngalo mainly ingaphakathi lakhe liba dry and libe thin also ngaphakathi so that is also how umuntu ukuthi masengena kumenopause then uba dry but the more you use it the more umzimba wakho uyajwayela and the more wet you become even at menopause right so awukhohla ukile uSlimazola uthi kunento Doc no Alex engicikayo eyenziwa yithina abantu besifazane uma iprotection ingekho sivele sithi angiprevent ngizomitha kumele sisabe izifo kunokumitha bakwethu kuyafiwa yes Uyayizwa le? Yes, very true. The upbringing, by the way, so, you know, sikhula Mthiyane, women were always told about to prevent ukumitha more than anything. Ngoba if that wasn't the case, angabe akushiwo ukuthi soma ngoba kwakona ukusoma means you can get izifo. But we were abantu besifazane bakhuliswa ngokuthi ukumitha okwrong kanti actually, you know, both if kukuthi awukufunda ukumitha. Sure. Lo hlelo alungela ingane. 0861596596 ekakasini ngizothatha anonymous emlazi sawubona anonymous usawubona Alex no Doc yes baby ngiyaphila yes siyaphila sisi wena ngiyaphila ngiyaqasha ngene emsakazweni ekakasini welcome so si break virginity yakho namhlanje yeah of course yeah but uhlala ulalele ukuthi awufoni ngiyalalela ayikuthi angifuni yabo ngisweke engakhomenza ngaye at the time okay ufona nokufuna all right itsini question yakho ke sis anonymous yes
Oh yebo mina ngiqala ukusebenzisa ama-contraceptives kade ngiqeda ukubeletha in 2016 ngaqala ngasebenzisa wa 2 months then ngifaka implant ya 3 years manje ngisebenzisa lo owa 3 months. Okay. Manje inkinga yami masenza ucansi nomuntu wami masaqala kuyaba manje ngokuhamba kwesikhathi shuthi yena umuntu ophuzayo uchama yabo bese ngiba dry mase futhi sengihlaphe sengisula ekutholeni manzi noma sengithi ngiyageza amanzi abangaka utomzodwa kubuhlungu kuncinza yabo kube ngathi khona into ayenzakalile. Uthe ususebenzisa implant manje? Sengisebenzisa lo wa 3 months umjovo. Oh, loyo ave umakhoya ke ekwenzeni ukuthi imizwa yakho yehle and nako futhi ukuthi ube dry. But ngicela ukubuza ngikuzwile usebenzisa implant wasebenzisa lo wa 2 months wasebenzisa yini ebikwenza ukuthi uluku ushintsha to begin with ngoba kukodwa lokho it can confuse umzimba wakho but ngizama ukufanda out yindaba wena ugcina usuyishintsha kangaka. Oh lo owa 2 months ubungenza ngibe manzi kakhulu. Bese kuthi implant yona ibingenza ngophe bengopha ebase ngiphumula isonto lodwa ngelinye lilandelayo futhi ngiphinde ngophe. Kodwa manje lo wa 3 months ngiya nje kanye noma kabili kuma period. Yes. Awuzizwa awumanzi kuyona leyo uzizwa uvulekile umanzi. Ngiyaba manje nje ngaleso sikhathi sisaqala kodwa ngihamba kwesikhathi ngiphinde ngibe dry futhi enye into okwenzayo ngiyakhuluphala kule nyanga kulelandelayo ngiphinde nginciphe yabo kanjalo. Yeah. Yes, sithanda manje bese ngicabanga ukuthi nguye kodwa manje ngathi ukuthi manguyeka futhi ikuphi engakwenza. Yeah, uyabona if kuukuthi decide ukuyeka kube yinto wena okuyi choice yakho leyo to do it. Kodwa njengoba dengishilo earlier kunezinye inhlobo ongazisebenzisa you know i-patch generally ngi-advise ngoba uyabona kwawona lo wa 3 months it means usujove into namhlanje eyoziphela emzimbeni wakho 3 months later. So even if uba nenkinga namhlanje or kusasa ngesonto elizayo kuzofanele linde 3 months kuze lento iphume egazini lakho. So kanti ukusebenzisa into engcono elula amaphilisi ngoba uphuza every day abantu bayakhohlwa isicefu ukuthi ufuna uphuza iphilisi every day but ezinye izinto ezifana i-patch you know is easy you sticker on njalo ngosuku oluthize mhlawumbe kuyisonto njalo ngesonto ufake enye njalo so especially ngoba uyabona wena ukuthi le mjovo lo ukwenza futhi inkanuko yocansi yak affect na ku relationship yakho. So mhlawumbe this is my advice ngoba uhappy wena ngomjovo awukuze ku Dr Mthembu sikclean isibeletho sibone ukuthi imizwa yakho ngeke sikwazi ukuyivusa yize ujovile. Okay, and then mhlawumbe you don't have to try something new, you can still be happy in the bedroom. All right. I felt mhlawumbe sengusebenzisa isikhathi because it's been 6 years ngusebenzisa. Yeah, it does. Nice cut. Ngeke ngasho earlier ukuthi duration ukuthi how long you've used it. It definitely affects even nangesikhathi sokuthi ufuna ukumitha. It can not always guarantee but it can affect ukuthi umitha how quick. Kulungile sisi ngifisa inhlanhla and wenze kahle wafona. Kunanqobile la ozothi mina ngayifaka ngo2017 October iloop and ngiphethe kahle kushuthi ngafakwa unqo ka sister. Azazi phela izinto sisters. Bazazi. And then no njabulo ozothi mina ngisamile ukujova. It has been 11 months ngaphandle kwedepo. Sengihlezi ngiqhanyelwa. Side effect le? Well, I think natural. Ngoba phela useyikhiphile le artificial hormone akasayisebenzisi leyo brand ayishoyo manje imizwa yakhe siyibuyile you know so take advantage of that. Jabulisa umnyeni wakho umqale wena nje umsukele wena. Right. Yes. And kuno sisla ngicela nje uyigodla I think umuntu wesilisa yabona magama unisex. And then I have a question leyo ukuthi using lama contraceptives njengemjovo does it make umuntu wesifazane ukuthi anga reach climax as in ukuthi achame uma senza umdavazo? No. No, it doesn't. But ngithe iya affecta imizwa yakho ukuthi mhlawumbe inkanuko yocansi ngabikhona. Now when I say inkanuko either awukhalela ukuthi umuntu umsukele or uthi umuntu noma esekuthintile wakuthinta endaweni untomzodwa or la endaweni ezimnandi kodwa uthatha isikhathi eside ukuthi uresponde.
but uthi lapho usuqale wangena khona egiyeni yes uyabuza ubumnandi ngoba phela une-connection phakathi kwakho nomuntu wakho you should enjoy that. But if umuntu esethi angisachami at all, yes ukusebenzisa imjovo can do that, but most of the time suke nenye element lapho, trust issues, good relationship, stress nezinye izinto that can actually cause that. Sure. Ngizothatha ke anonymous calling us from Mandeni. Sikhuluma ngendaba zama risk kumbe mhlambe obungakwazi about ama contraceptives. Inamba 0861 596 596 eMandeni. Sabona anonymous. Yes, but Alex kunjani? Siphilile ma. Kunjani kuwe? Yes baby. Ngiphilile nami. Yes. Ngicela ukubuza la ku doctor. Ngafaka ilokhuzana mangithola umntwana we3 ngafaka it's not a tube angazi kwathini le nto engathi iPex doctor. I3 wathi udoctor lo engifaka anytime if ngifuna uba pregnant only way ukuthi ngizokwenza ioperation bayi remove then. Okay. Semanje sefuna ukuba nomntwana. So iproblem isekutheni uma ngiqala ngithi ngiyokwenza ama test yonke into ku right even ilokhuzana nje bathini test le fana uyenze umuntu wesifazane every time once a year. Oh. Yes, I've done dog even last month I beat that because manje sesifike stage sokuthi ngile kodokotela bangitshela ukuthi lento isi disappear esiswini ayisabonakali ngenza nama x-ray no everything nje but ayisabonakali. I-tube la fanele ngene khona umntwana it's supposed to be more than 2 centimeters elami lithi 2 point something. So now ngifuna ukubuza udokotela ukuthi angangisiza yini ukuthi mhlambe ngikwazi ukuconceive without ukuthi ngiyokwenza i-IVF because ema planning ukuthi sisave imali for i-IVF. Okay, sis. You know, as much as ngiyazi nihlalelizwa abantu befona la redwini bathi bothule ingane med-illusion, but I don't like to say I've got power to do anything ngoba yonke into iphuma kuThixo, but I would like to work with you sis. Ngikubona ukuthi uze nama results akho sesibhedlela sibone ukuthi yini yenzeka kuwena and then sikwazi siclean isibeletho sakho nama tubes and the rest is up to God himself. That I trust. Yeah, but even when nasesibhedlela lebe attenda khona bebengitshela njalo but ama test onke even in my partner nayo my husband uyenzile batshela ukuthi maybe ngingaze ngithathe risk ngoba nakhona but there is a risk. Yeah. Okay. No, sebonga kakhulu. No, udokho uzoshiya inamba nje khona manje. Let me invite you to send those voice notes. I always say doc, last week you made the emphasis ma uke waba nenkinga then athi udokotela come to us. Yeah. Unganyamalali ngiyayifisa leyo feedback. Yes, ungayithumela nje nge-voice note noma uye kuma socials noma ufone khona la 0789342827 i-voice note number leyo asiye kona ke shortly. The best in news and actuality. The award-winning Indaba with Alex Mthiyane. Unosipho lokhulumayo ngeza ku Dr Mthembu ngoba ngimzwe eradweni naku TV nginenkinga yama piles nama period pains. Ama piles nje manje ku right konke ngiyakahle nase toilet senginenyanga ezofoka kade ngizodokotela kodwa nje ku right konke. Enye inkinga yesibili engibuyisile kudokotela bekuyindaba yedolo nendololwane ngicabanga ukuthi bekwama thambo labezama uqala kodwa nje konke kuhamba kahle. Ngaqala ukuzala kadokotela ngo-2019 nginenkinga yenduku. Mahamba isikhathi ngase ngilanda umama ngiza naye la. Ayisengibona umehluko bengani siyaqhamuka sino 10 years. Ngike ngaya ku Dr Mthembu med-illusion. So bengithi uma ngade ngisebenza iminwe engavuma ukubamba lutho even inyawo iminwe nenyawo singavuma ukunyathela amadolo ebuhlungu yonke nje umzimba amalungu omzimba. So ngithe mangibuya okokuqala ngibonile ushintsho umehluko bemkhulu akwazi ukusebenza nje kusuke kuseni kushona ilanga into ebengingasayazi bese ngihlale nginto ombhede nje ngilele manginyakaza kancane endlini ngikade ngilale kodwa ngibuya kudokotela ngibe right.
Okay, no siyayibonga leyo testimony dokotela abantu besho ukuthi benzakaleni. Khona siyayicacisayo leyo ukuthi it's not only about sex, nakho beqala arthritis or something like that. Kwawasizakala. Siyabonga. Sure. Awusaqeda ndawonye. Cha kanye. Yes, saqeda kanye. Doc ukwenzeka kanjani pho ukuthi umuntu athe esebenzisa ama contraceptives aphinda be pregnant again nayi lokhu ivela lembuzo again? Definitely ama contraceptives are only how many percentage? 99. Not 91. At highest 99, but on average ngendlela abantu abayisebenzisa ngayo it's 91 ngoba abantu bagcina bengayisebenzisi kahle. So abantu aba 9 kwaba 10. 9 out of 10. Oyedwa yamitha. Yes. Oh, okay. Yeah. And lalelo, by the way, baningi abantu besinto bafike bathi Dr. Mthembu preventa enjalo mina nalembiza shaya imbiza ayiboni contraceptives ayiboni lutho uyamitha if umuntu wakho esebenzisa imbiza. Yes. Okay, so no health risk to the baby? Ngani ngembiza? No ekutheni oh no umithile but ubusebenzisa ama contraceptives. Look, the fact ukuthi ingane umithile kade usebenzisa ama contraceptives, it means ingane yakheke ikhona leyo environment, so leyo ngane izophila. Akukho kudlula kuma natural. Yes. All right. Indaba eGagasini, we taking calls 0861596596. Sabona ke anonymous, chance yakho now. Welcome to Gagas. Yebo, sawubona njani? Siphilile njani wena? Ngiyaphila nawe. Yes, my ithini yakho question? Yeah, ngifuna ukubuza mina ukuthi ke ya 2020 ngagula ngesinya ngopha kakhulu. Bese ngaya eklinikhi banika amaphilisi. Mangibuza ekhaya bakuthi lawa basikena ke amaphilisi okuhlela. Then ngalokho njani ngawasebenzisa ke ngoba batha ifuna apheli ngopha angiqhube ngosebenzisa. Manje sengiyazama ukuthola navuma. Look baby girl, as odokotela sometimes if kukuthi unenkinga vele yokopha kakhulu siyakwazi ukuthi sikunikeze amaphilisi kuze kube iwona azoregulator icycle yakho ukuthi ihambe kanjani kuze iwona zo levelisha kahle ama hormones akho ngoba suke sizama ukuthi ahambe ngendlela efunwa amaphilisi. So lokho akuyona into eseceleni intenzakalayo. Even abanye uthola banenkinga isikhumba sometimes siyabanika futhi lamaphilisi, okay, because ama hormones akwazi ube nenduna njalo. Now the fact ukuthi already wena bunaleyo nkinga edinge amaphilisi kuze ikwazi ukulungiseka, it means unenkinga yama hormones akho awekho right, meaning nesibeletho sakho futhi asikho right njengoba ukuthi sibabhlungu futhi. So that is why mhlambe kuzoba difficult ukuthatha isikhashana sokuthi ukumithe. So she numbers ase Medilution ufike siclean isibeletho so that so regulate ama period yakho khona uzokwazi ukuthi uzimithele wena. Good luck sisters. Salisusnika ke doc leyo number. Mthiyane. Yes. Give it to me ngaze ngiyithathele. Give it to me now. Sise Medilution. Inumber yethu ithi 031-765-8475. Your cell phone number yase Medilution eseBothas Hill 061-4622-945. Kanti eRichards Bay 035-760-1569. Siyachatha siyaqhuma sikhipha inyongo siklina izinso sidrain acid sihlungisa nje yonke into emzimbeni. Yes, dokotela. Yes. Sibonga kakhulu. All right. This brings us to the end of this show. Sizoba khona ke next week. Makhona ama topic osinikeza wona ungasi-emaila ku indaba@gagasi995.co.za. Right. Our producer, Mr. Spelele Nzimande. Usiphelele, yes, usiphelele Nzuza umshazi sithakazelo sakhe. Yes, and being recognized as a rising star kuma South African Radio Awards. Oh, well done, baby boy. Yeah. So this show is taking you higher. Manje, umosu singaveza sikhulume ngomdavazo. Busuzoti well done baby boy. So hayibo khona ngikhumbuzela le topic last week
yalo wabhala wathi ubambana ne stepmothers. Oh, Nkosi weHadepi. Hayi ke. But oyimisile leyo engaya kuma socials ethu ngaya ku sex talk with Dr. Mthembu ngaya kwigagasi uzuzithole zonke lozo zinto ku YouTube. Okay. Yes. Nangu Dr. Lecturer. Siyabonga kakhulu ke, right? Indaba. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business is into. Nazo zonke indaba zabasha.